Sikubingelele kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Ubaba umprofeti uNgcobo lo okubingelelayo ngegama lenkosi. Ngicela ungivumele namhlanje ngifunda nali iverse kanye nawe. uMathewu 28 lapha ku verse 18. Isihloko sithi isiyalezo sokugcina sika Jesu. Kepha abafundi abayishumi baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye, abanye bangabaza. Awuthi ngiphinde lapha. Sebembona bakhuleka kuye, abanye bamngabaza. Verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Lapha uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, lithi iBhayibheli abanye babembona, lithi iBhayibheli bamngabaza, ngoba kunezinto ezenza wena hlobo sami lapha ekhaya ungaphumeleli, ngoba noma uNkulunkulu esehlanganisile nomuntu ophethe impumelelo yakho, noma usudibene nomuntu ozoqhaqa into zakho ngomthandazo, usudibene nomuntu ovuswe uNkulunkulu ezinkingeni zakho, ebese uyamngabaza, ngoba ukumngabaza kuyisitha sokukholwa. Sengiyathandaza hlobo sami, ayikho impumelelo, ayikho ingcebo eyoza kuwe ulele, ayikho into emhlabeni oyithola mahala. Iyodwa into emhlabeni oyithola mahala, ukushawa ngabantu, ukunethwa imvula. Kodwa mawufuna impumelelo, uNkulunkulu eselenzile icebo dibanisa nomuntu ozoqhaqa into zakho, ungabusamngabaza. Umprofeti uNgcobo lo sengizokhuleka nawe bese ngiyahamba. Ibambe lento. Uthi uJesu uma ekhuluma komunye, uthi uhamba ukukholwa kwakho ukusindisile. Ngizothi kuwe namhlanje wena osekhaya, othi mina ngiyazama kumnyama, othi ngiyazama ngehluleka, athi omunye mina ngifuna umsebenzi ngiwuthole, athi omunye ngiyasebenza imali angiyazi iphelelaphi, athi omunye ngithenga ukudla ekhaya awuyiqedi nenyanga ekhaya, athi omunye sekuze ngixabene nendoda sibamba ukuthi le mali anginika yona angiyazi ngiyenzana, angiyazi iphelelaphi. Ngizokunikeza imfihlo ngingumprofeti, ngizokunikeza imfihlo namhlanje. Ikhona imfihlo umprofeti azokunikeza yona, kodwa uma ungangabazi, make waqala enhlizweni yakho wanongabaza, ungabusasondela, ngoba ukungabaza ikhona okwenza ungaphumeleli. Ukungabaza ikhona okwenza amandla ami njengomprofeti angasebenzi kuwo, ngoba ungabazela amandla kaThixo. Nami lapha ekhaya inalento sengathandaza, sengakhuleka, ngiphethe nansi induku, unozimanga wemali. Nangu unozimanga wemali. Ngicela wena othi mina ngiyagembula, ngicela wena othi mina ngiyayisebenza, ngicela wena othi mina ngiyasebenza imali angiyiboni iphelelaphi, ngicela wena othi ngiyadayisa, noma ngabe ungusisi udayisa luphi uhlobo lwento edayiswayo emhlabeni, I don't care. Kodwa wena othi mina ngikhathele ukuhlupheka, nangu unozimanga wemali. Hayi hlobo sami, lalela, angeke uvuke ekuseni sekunemali, cha. Angeke uvuke ekuseni imali isicela amakhabethe, isicela amabhenke lutho. Ngisebenza le mali yakho engahlali, ngivula inhlahla yakho yemali evaliwe, ngoba uyayiphatha imali wena. Ubone ibhizinisi lawa ngizokuvula kanami unozimanga wemali. Wena ofuna unozimanga wemali, othi sengikhathele ukuhlupheka, enough is enough mfowethu. Nansi namba yami 079 808 1608 079 808 1608. Unozimanga wemali. Ngikholeka nawe baba, sathandaza egameni kaJesu. Baba, nabo abantu bakho besemakhaya, moya ingcwele besamamele izwi lakho. Moya ingcwele yilona lo Nkosi
ozovela la ekhaya ehluphekile exakile efuna ukusizakala akasizakala ke baba umoya ingcwele ngegama namandla in Jesus name amen. Umprofeti uyafumaneka eGoli eFaraday, prophet uyafumaneka eCape Town, eSide C eCape Town, eSide C eRenkeni eCape Town. God bless you. Ukha njengamanje nangu unozimanga wemali kulonyaka hlupheka ngoba uthanda. Uma usukhathele ukuhlupheka ngoze kumprofeti. God bless you.